Siwi 18 and above media igama le TV kanti ke igama lohlelo 18 and above. Sidila ke neindaba ezithinta ke ubudlelwane, sidila ke neindaba ezithinta ke abantu abathandanayo. Size siyothi gulu kunqukala kanqa ekamelweni. Size sibaphumule babenqunu ngeyingqoqo nje. Hayi uthi mhlawumbe sibaphumula babone wena lapha ekhaya. Lapha yasi nomfowethu Umzo wakacele esingolweni enkulu Ntombo kaJaca engolweni. Okay, siyabonga kakhulu bafowethu. Namhlanje ngifisa sikhulumeni ngezinto isikhathi esiningi othola ukuthi mhlawumbe uphathini mabethandana banokuyibanga, uyabona. Ngifisa siqaleni la kule imali ukuthi umuntu imali ubani kumele anikeze umunye imali and lento yokuphana imali iqala nini? Iqala kusahlelwana noma iqala sekuthandwana uma ngabe iyenziwa impoqo yini ukuthi yenziwe noma mhlambe umnikeza amanye nesidingo sakhe noma kushuthi nje ngenyanga ngiyakuphoqa ukuthi nginikeze into ekanjalo. Ufuna uqala kuwena wentombi? Okay, imali kumele vele abantu besilisa basiphe imali. Hayi ngoba naku mhlambe esuke besikhokhela noma kanjani. Isikhathi esikhulu umuntu nje mhlambe sesajwayela ukuthi umuntu mongabuzwana naye uyakupha nje imali ngesihle futhi nje athi naye meholile kufana noma ekubizile ethi mvashele akuthengele nje nento ekhala kahle futhi masuhamba akuphi imali noma futhi fanele uze ave ungazuyicela kumele nje imali bazi abantu besilisa ukuthi cha fanele basiphi imali. Mana umupha nini umuntu uqala nini umnikeza umuntu imali? Esiphi isizathu esikwenza ukunikeza imali? Umnikela ukuthi uqomile umnikelana? Asikho isizathu kodwa mase umuntu wakho nje fanele wazi ukuthi fanele umuphi imali. Abanye amazwi ukhokhela ukuthi uqonyiwe. Cha ukhokheli phela. Na umuntu wakho fanele abe muhle. Uazithanda. Ngoba mongamuphi phela manje uzothola umunye umuntu amuphe nje imali. Okay, ake ngize lapha kuwena Cele. Ngokwakho ukubuka Cele. Lento yokuphana imali ebantwini abathandanayo. Uyibona njani Cele? Uyibona i-right? Hayi ngiyiphasisa. Mina ngesingami. Why? Yeah. Uyabona ukupha umuntu osifazana imali kuyingozi. Ngoba uyamjwayeza. Mhla ungenayo aqala abuke ngokuthi wena uyamncisha. Uyabona? Imali ingxenye yezinto ezili-counter down uthando emntwini wesilisa kowesifazana. Because ngisho efona mhlawumbe uzocela imali ugcina uyiziba ifone. Uyayibona leyo nto. Isichitha imali othandweni ngoba mina ngathi kuwena ngiyakuthanda. Yabo abanye bayahluleka nokucupha ikhala. Umuntu alinda aqala ukuvakashela kini. Ekseni seyaqala manje uzongipha malini? Manje ngizokupha malini nami mesivumelane ngamalini. Uyayibona leyo nto. Oh shuthi usisi lo mina sengifike lo mqondo uthi uyadayisa lo. Uyayibona leyo nto. Imali ngiyayazi ukuthi iyajwayeleka. Ngisho ingane esikuseni mangabe eyiye esikoleni. Mangabe ingophatha 500 iqala zingaphumi lapha esicabheni eminyango. Iqala zemuva ngathi uzoyinika ngezweni. Naye mase ejwayele imali uzokwenza lo nto. Uthola unayo ngempela. Le onayo mhlawumbe uyibonile uzoyenza mhlawumbe uzoyisebenzisa kwenye into yemember yala igcekeni ekhaya. Mhlawumbe uma ufunile imali yokuya enkonzweni mhlawumbe ufuna ukuya esontweni. Usuzongibuka kambe kwami mina ngikujwayeze into esingayikhulumanga sishelana. At least nje ungitshena zisuka sishelana ngazi ukuthi okay ngiyaqhubeka nawe noma ngiyahoxa. Because kodwa ngicela ake sibhekise ukuthi uma ungena ebudlelweni nomuntu esifazane uthola ukuthi mhlambe wena vele isikhathi esiningi impisi ihleze libhekile ukuthi zifuna ukuthi ziqobe zilale nalomuntu esifazane bese mase zilalile naye mayebheda ziqhubeka nempilo. Umbuzo ukuthi lo muntu esifazane osulale naye yini ayizuzile yena ngokuthi wena ulale naye? Mhlambe ezinye zezinto ezenza ukuthi beyifune le mali kungenzeka ukuthi ngifuna athi ehamba nami kube kukhona engitholile because wena so uyitholile into obuyifuna then uyitholile. Uyabona ke
ngokungafani kwethu thina abafana uyabona leyo nto ya bakhona abasuke bethi hayi ngiyashaya nje ngiyadlula kukhona ukuthola ukuthi umuntu ubumthanda mhlambe nje ngale ndlela ekuthiwa inhliziyo yami yonke yayizwa leyo nto uyamthanda nje straight noma ngabe kuthiwa una airtime umshayela ngisho please call uyayibona leyo nto okukhombisa ukuthi ukhona osukwini uyamkhumbula uyayibona leyo nto ngeke ukuthi wena lo muntu ungambeka kuleyo level le yokuthi ngathi uyashaya uyadlula vele ke mekonele ebhizi ecelana nemali leyo nto le izokunikeza inkinga emqondweni kwena yena uyajwayela wena ngala iyahlukumeza uyabona njengoba ngithi mina kuyingozi uyabona ngoba omunye kwayicela athi ufuna ukuyoluka awona afika nomluko obonayo ukuthi behleli phakathi kwasisi nje la imjondolo thizeni wamluka ngo30 rand kodwa umnikezela u350 yayizwa leyo nto athi uyothenga izicathulo uthi abheke uvele wazingenela la komalume ubhuti omkhulu la abazikhulumela nje uyayibona leyo nto ngoba uzibambele u30 rand bakhe la wabuya le engiyenzeni okusho ukuthi lo uyangisebenza uyabo usuyaqala usuyambaleka hawu usabamba ama calls zami nje cha ubaleka lento uthi ongiphi imali phela angijayibona leyo nto ucrossa lezo zinto lezo kwa manje le mali icelwa njalo kodwa uyamthanda yena yabo leyo nto kodwa manje le mali icelwa njalo meke kwafona meke kwabonwana meke kalalwa kona ngikhuluma iyafuneka ngaphandle ukuthi mhlawumbe usukufuna ukukhokhelwa noma yini vele umuntu wakho umuthandana naye fanele umuphe imali emzongo ngoba mfethu naye fanele azizwe phela mfethu cha indoda yami nami ngiphile ayakhuluma amantombazane leminyanga aphiwa amadoda wena manje mengakuphe yakho ubone ngazi ukuthi mhlambe akangithandi noma mina mhlambe khona umuntu wakhe naye amphayo ngoba manje wena uzoza ngokuthi hayi nina amantombazane nifuna imali siyakhuluma phela asho umuntu uthi mina yami indoda yangipha imali yangikhiphe ngwenzela lo so uyajaja ukuthi hayibo mina ngingaphiwa kusho ukuthi angithandwa kanti lento yokukhishwa iyayithatha inhliziyo yentombazane lento ukuthi kakhulu ngoba ngempela iyagida iqhamuka ngempela lento ntombi njengoba ngisho ukuthi into zishintshile manje akusashelwa phela manje emifuleni yabo nje kokuqala mfana mewathi indlela nje ezwakala kahle umfana uyasho ukuthi angicela ukukhipha yabo ke mawasho kanjalo ke ayiyazwakala inkulumo yakho uyazi kodwa ntombo ngabe ngcono ukuthi lo mfana uyabona ukuthi lo mfana ikhona ipossibility ukuthi ungamqoma bese uvuma ukuthi akukhiphe ngoba vele uzomqoma what about umfana ozovuma ukuthi akakukhiphe esebenzisa imali yakhe bese uyajika umshaya ngempana nawe phela fana umbone umuntu so umkhipha izikhathi ya into ezinjalo futhi zenzeka mombona ukuthi yabo ke lo ngayidlalela nje ngaye nangu engazi ukuthi vele uloku engikhipha nje uyazi wena vele ukuthi cha uright nje ngoba naku uyakukhipha kulungile ngizolo ngiqhubeka kahle yini le emayelana nokukhishwa yini lo ufuna ikhishweni because it's not like kanti ekwenziwe ehlukile uyodla ukudla into eyenzekalayo manje kuyachonyelwana kuyabukiswana ufuna ukushutha mhlawumbe uveze lo show ukuthi phela ngithi ngiyasho ukuthi kuyaxoxa amantombazane la naku ke mina ngithengeliwe izimbali ngaphiwa nemali nawe uzuthi hayibo hawe ngathi angiziphiwa ke mina futhi kahle sifela abafana bafela ukuthi anifuni ukuba inhlekisa kubangani beni bakho na i-competition ngayisho kanjalo ngoba bakhona phela abafana benzayo abanjani laba bangenzi ngoba phela laba benzayo basebenza ukuthi nathi sikhalela ukuthi ngoba bayenzelwa nje abanye uzuzibuza ukuthi lo muntu wami yena uright yini ngami kushuthi uzuzuzo ukhona ke lo muntu amkhiphayo kushuthi ngithandana nomuntu la ngoba umuntu wakho ngeke ahlala ngakukhiphi abanye abantu bebe bezikhipha intombi zabo ukuthi incele ngathi ngiyakule uthi bakhona abakwenzayo hayi labo basuke beziflathelelwe idlozi labo basuke beflathelwe idlozi labo njengoba uthi wena bayakwenza uyabona kwazi ukuthi ngathi ngizixakekele ngifuna ukuzifanisa
nabantu abenza okunye. Yabona umuntu uyangithanda, ungithanda ngilento engiyiyona. Uyayizwa leyo nto. Isida noma ngathini uyalaza ulazi imuva lami. Yezwa kodwa kusala uyangithanda. Yayilo leyo nto. Usuku ulindele ukuthi imuva lami malibheda ngilala esiphontshini. Wena ufuna ufike ungifaka umqondo ukuthi mzohamba uthenga umbhede. Uyayizwa leyo nto. Asikakafiki phela mzowa ngithi lapho. Wena ufikile kumina wathi uyangikhipha. Wacela inamba. Okay. Kukancane ukuthi sithi sisashelana. Ngivele nje ukuthi hayi asambe siyodla mhlambe siye spare. Yezwa lo. Ngikushela. Ngihlola leyo hayi ngeke. Ngihlola. Asithembi. Akaze kwenzeke. Hayi ontombonge. Uthi cela uthathe inamba yentombazane. Then mase uthathe inamba yentombazane mawucela ukukhuluma nayo. Ithi hayi sokhulumelaphi. Asihlangane. Hayibo. Hayi. Fana nami ngiqale ngiyibona ukuthi nayo yini inamba. Ilento imali emini. Inginikile inamba ngisho. Iyona ngibizele e-restaurant thizeni lapho yathi asihlangane khona. Fana ngiyibona nami ukuthi kona inayo yini imali. Ngeke hayi izofika ikubiza phela ukudla kulungile. Mina ngizophuma nje ngikhuluma nefoni noma ngabe ngikhuluma ngedwa. Sengihambile nje ngiyoshaya umoya. Kanjani manje? Kulungile ngoba phela ngithi manje mina nginayo imali sizohlangana la. Sizohlangana la kudliwa khona sobuka abantu bedle. Uvume kanjani ukuthi phela mina ngifuna yena mina. Angizelanga ukuzoku. Kodwa bongafanele phela uzungilethe restaurant wazi kahle ukuthi awunayo. Awulethwanga yimini wena uthi asihlangane la. Manje sihlangane senze ingxoxo yethu ke sihlukane ngamatekisi nami ngihamba. Yayizwa leyo nto. Ngoba la mina ngazi imuva lami. Wena imuva lakho ulinakanga. Asihlangane ngexoxo cela. Sihlukane. Phela. Akwazi ingenaphi indaba ukuthi manje ngispende ngaphandle uma uthi ke naku ngishodelwe eTexini ke ngoba phela wena ubozele mina la. Phindanga ngalo 20 rand noma lo 15 okuya ngakini. Phela kuphelile la. Uyithole ke cele lo ntombi. Khohlwa nje. Hayi ngidlulela phambili. Vulela inye page ngoba uzongimosha lo. Mina ngizazi inkinga zami. Yazi ukukhona ukubuka umuntu wesifazane ubuka ukuthi lo the way anesithunzi ngakhona kumina. Nginamanje kufana nophahlukile ukuze ngimshele. Lo muntu uzokwazi ukuthi ummamele into ayishoyo. Lo muntu awubi nawo amahlolo kumthatha umsendlini yakhe abone ihlazo lakhe endlini. Ngoba yini u-understand umqondo. Ngiyezabona nto. Imali enkulu owawayipha umuntu wesifazane. Oh. 500 so mkhulu kakhulu. 500 mkhulu kakhulu. Hey futhi angazi ngifika kuyo ayiwe ngeso mkhulu kakhulu 500. Imali intombo owawayipha umuntu wesilisa enkulu. 2000. Yo. 2000. Yeah. Yabo nje mangakhuluma iqiniso. Nathi mangabe umuntu ekufuna siyabheka ukuthi uyayispenda yini imali. Hayi ayisakubheka ke lokho. Uthi kanti vele lo uze kangani. Yabo mozoloke nje ungibiza uthi kiwe endlini. Zisuka nje kiwe endlini sheshe ubone ukuthi hayi. Zisuka nje sofuna imali. Sebenzisa imali phela ukhombisa ukuthi nawe imali angizowunayo endlini. Ngoba phela la kahle i-experience lena yokudayisa le ejulile engabonakala ngisho umzali ethi ingane yami nje mina iyenzi lento eyenziwa yilezi ngane ezinye lana ezidayisa imizimba kanye iyayidayisa kuphela ukuthi yona iyakweletisa uyayibona yona ngoba izoyicela imali yazi nokuthi uhola nini iyakugephela ngelanga lokuhola kade nelelala inyanga yonke lana nilala mekuphela inyanga iyayifuna imali yayo cha i-price le esingaya mina ke engithi angiyazi ngesingami kodwa ukubona ukuthi la ngiyadayisela inyanga nenyanga njalo ngomhla ka25 ngengona ngomhla ka25 ufuneka le mali la usibanibani uyayibona yona thina magaya kuyasilimaza ukuthi kube khona abanye abantu besifazane yabo nje belantade sisho ukuthi kuyasilimaza ukuthi thina abantu besifazane uthola sisihleli silasaxoxa kuyavezelwana ngisho emafonini ukuthi yangena buka uvela ubonza hayibo awuqomanga phela awuqomanga lapho kuzolangazela ukuthi hayike yabo manje ngiyaqoma futhi mangiqoma
vele sengifuna imali engqondweni yami. Mana ngontombo ngikhona la ngiyakona. Lento yokuthi ngiqoma ngoba ngiyakuthanda isaphila namhlanje noma ngiqoma ngoba ngiyabona ukuthi uma ngasufondele eduze kwami inhlupheko yami ngaphela. Ikabili ke leyo. Ngingaqoma ngibona izenzo zenzayo ukuthi hayi uyakhazimula. Futhi na uluthando liyakhiwa yona le mali. Lukade lingekho uthi hayibo. Umuntu kade umbona nje imbomula mombuka. Meke wasondela eduze waveza ukuthi unemali. Hayi uyawushintsha umqondo. Uthi hayibo indoda le ngoba inemali. Kodwa ngeke umuntu osifazane ngeke umuntu osifazane azakwazi kodwa ukuthi ngithatha iwashing yami eyama ngiyise kuwena ngithi washa la. Ngizowasha Kuphelele inyanga akacelanga imali kumina. Ngikhambe ngizomnika ngaleyo ndlela ngoba usebenzile into icacile nawe uma uzoba clean. Hayi ungivele nje ngimuphe ayoba cleanela amanye amadoda. Ayothenga ama weave for amanye amadoda. Ngemali ayithathe kumina. Ufuna ukubona abanye abafana. Yabona abangani bakhe laba bamvezelayo ukuthi buka mina seyingenile. Washa uthi bona. 3 2 1. Ya njoba sikhuluma ke sisho ukuthi into esikhuluma ngazo namhlanje sikhuluma ngeindaba ezibangwa kakhulu abantu abathandanayo izinto lezi ezibangwa abantu abathandanayo isikhathi esiningi. Njengoba sikhulumile ngendaba yemali ngiyabona ukuthi uyathindeka cele kakhulu ngale ndaba uvela uzopha. Hayi ifuneka. Upha nje imali. Kodwa ke ngingathi lento kuthiwa indoda vele kahle idalela ukuthi kube yiyona eyondlayo. Yebo. But ekugcineni kosuku lento ishiwo endodeni nomkayo nezingane zayo emzini wayo. Yabo. La emjolweni bunzima. Kuyasizwana mfethu kuba it's a matter of ukusizana yabo. Mangiswele nawe uyakwazi ukungisiza nami mangabeswele ngiyamsiza yabo. So uma ngabe seyifika la ekuthenini kuthiwe ngeinyanga nenyanga kumele nginikeze umuntu imali ezithi ngiyamholela. Uhleli kubo ngiyithi ufuna ngimnikeze imali njalo ngenyanga. Ngoba la ungambona khona ukuthi uyagenda. Uma ungamthatha manje uthatha iwashing yama wakho yakho yezingane zakho ufuka ukuthi ifuke yena. Uthi awungwashele la mama akho into hayi ezama. Ngathi mina ngiwashela uma wakho kwathini. Angithi manje akayibali le yanto ukuthi wena uyamupha imali. Futhi lo muntu uzoloku uzosebenza kuwena yena. Uyabona lonto? Ngoba yena akanasizo kuwena uvula imlenze afune le mali makuphela inyanga. Which means wena ukhokhelani ukulala naye. Uyayibona yona? Kanjalo phela. Yes. Engazuthi wena njengoba ukhokhela ukuthi yeah. Ngoba yena ayikho into angakusiza ngayo. Yeah. Kuya kule nto le yomapostana. Uyabona leyo nto. Ngikuphi imali? Uyaposta wena. Uyabona? Ekhaya mazamba namhlophe. Usisi wami noma umaye engafundanga, ubhuti bami bafundile abanye. Yes, bayabothwa ibu umzo. Nange postiwe lana intombazane la uthi iyamncoma iphe 3.5 iyothenga iweave. Uyayizwa leyo nto. Kodwa la ikabishi limhlophe ebandla Nkosi yami esalukwazini ekhaya. Uyayibona leyo nto. Nje ukuphisa ngemali nokuthandana nentombazane unontanda kubukwa uthando ludropa down. Nokuba likhuphuka. Yeah. Ayikho ke enye indlela enisengenza ngayo manje sekuvele kwaba kanjalo ukuthi iyona ndlela nathi sibona ngayo phela ukuthi uyamthanda. Awukahle mangikhombisa nje ngifake i-effort ngiza kuwena ngikulanda mhlawumbe emsebenzini ngikugodusa into eyinjalo akho mali kodwa but nje ngiveza ukukhathalela awuliboni lapho uthanda. Hayi phela nalapho uyasebenza ungilanda emsebenzini ungihambisa naloko kwezinye zezinto esizidinga. Ekambo awungitshele ngale yokuba nemoto nokungabi nemoto komfana. Funa sithinte nalo ngamabombi. Umfana onemoto nomfana ongenayo imoto ungaqoma umuntu umfana kulabafana ababili. Angifuni uqamba ngaqoma nemoto. Why? Ngoba kwenza izinto zibe lula. Mangithi ngidinga usizo uzokwazi ungisiza. Mangithi mhlambe ngilethe emsebenzini uzongihambisa emsebenzini. Uyamthanda noma umqomela ukuthi unemoto?
Cha phela ke ngoba sengize ngamthanda phela ke kodwa nje obusho imoto ikwenzile ukuthi umthande noma ngathiwa bongamthandi. hayi kwenzile ukuthi ngimthanda imoto ngoba noma ungamubi kanjani mozohlisa iwindi nje ungibheke emotweni khona into eyenzayo khona into eyenzayo yeah khona into eshintshayo ayisekho into enisengayenza manje imali fanele isebenzise because manje kuyavezelwana yabo kulesimo samanje kuyavezelwana ayikho into enizoyenza and yona impilo esesiphila manje now uyazidoubt phela uthi awu kanti mina kulungile ngambekezelela ke ngiyamthanda ke ngiyamwashela angaba sangifakela ke noma 200 lapha ezinye izingane ziveza ama1000 ziveza izimbali ziyakhishwa nawe nje mangase kuthiwa ibhekisa kuwena lonto naba abantu phila nabo bayapostwa bayavezelwa izimbali bayaphuma out wena nje awunikwa lutho nje lelithi ke truth lento ithi uma ngabe usebenza umsebenzi ongatheni noma mawungenayo imali ekahle unemali nje ukuziphilisa wena mhlawumbe ake ngilinganise ngokuthi nako mhlawumbe kuthiwa uyasebenza maybe ngenyanga uhola 3000 rand lapho 3000 rand futhi kumele nomuntu esifazane ngimuphi imali hayi ngiphe noma 5 hey ngizame noma ngo5 hayibo nami ngizobona uyazama nithi intombo hayi zama ngeke madoda nginike noma 5 ake ngithi intombo nginezingane mhlawumbe zo3 ngihola 3000 rand ngenyanga imina izingane zami mhlawumbe nasekhaya funa ngibamba izinto ezithize funa nginikeze imali mhlawumbe la 3000 kodwa kusala monganginiki hayi ngiyalingana ngifuna nginike imali wena anginiki njengoba ngisho nginike noma 5 ngoba phela monganginiki ngempela ngiyabheka eceleni ngizobheka eceleni ngoba uzwela ngisenalo nhlobo cha ukuthi ke mhlawumbe ake ngithi uyaphela manje ake ngithi isikhathi sesiphila kusona unembeza uphelile cha nje ngiyachonyelwana nje ngiyachonyelwana kakhulu ugcine nawe manje usuzidoubt ukuthi lo muntu engithanda ngempela indoda yami le noma khona lo muntu emphayo awusazi phela manje uyabona ke futhi icele ngamanye amazwi abangane bentombi yakho bawupoison entombini yakho ya intombazane nabangane ayifuneki ecela imali ayifuneki ngoba abangane mebe u3 yeah ngeke bangithanda abangani bakho bonke ukhona ongazwana ya ukhona nje lowo onganele ngithambisela kodwa naye sakupretenda kuwena kodwa nje ukhona ongayingenje indaba yami ngakutshela nelo uthandana nomzo ngathi ukhona usibu uyabona leyo nto uka nje usibu uright kanjani uyabona gcine sihlukene mina naye ngibe ngimthanda kanti kunento eyenzekayo yabona intombazane mangabe senihlukene ukabuza omunye umuntu sayibona abangani nosili uyayibona leyo nto akushoko ukuthi wayengihlupha ngokucela imali uyayibona leyo nto akushoko ukuthi wayengihlupha ngokucela imali akushoko futhi ukuthi wayehlohlwa abangani bakhe ngoba nabantu banana negama lokuthi umuntu wenza into ayithandayo hayi ukuthi ngiyahlohlwa uyayizwa leyo nto ebe wahlohlwa nene ethiwa nasi lesicefe sakho yabo uyayibona nje leyo nto wena uqhamuka ukuze ngothando emntwini wakho bethi nasi lesicefe sakho uyayibona leyo nto na ugcina sowubona ufika nje ukuthi la khona intadi ikhulunywa ngami futhi engekho yini incindezi ikhona uyayibona leyo nto ikhona incindezi ngesikuphika ingakho ke sicela imali ngoba umbono wasisi lo wani utshenela untombo ukuthi mina usibani ungiphila imali engaka yabo naye afuna ukuthi azilinganise naye azifanise naye intombo ngathi uthi emfanele ongasebenzi osibukele njengamanje akakhohlwa kancane uthando kahle le nto usho njalo ngamanye amazwi ukuthi umfana ongasebenzi njengamanje akame kancane kwezothando abuye abone masetohoza ke ngithi hayi kona kunzima uma ukuthi umuntu ozomqala mhlawumbe engcono mase kuumuntu vele okwaziyo ukuthi hayi awuzitohozeli nje azihlale kodwa mozoqala nje uthi uyabheka hayi manje siyabheka ukuthi uzanani sibheka ukuthi uzanani manje ngoba phela manje ngempela icompetition inzima ngempela la ngaphandle yabona nje uthando lilimele ngempela ngoba manje sesibheka izenzo manje uthi uzanani yini umehluko wena uzanayo and uyabona ucela ukuthi futhi kuzothanda ukuthi kube nzima uma ngabe intombi isuka kumina kade ngiphi imali seyiqoma wena so uyafika usayiphi imali
mina sengiyifundisile umkhubo omubi Yes. niyaphiwa imali. Hayi. Bhekana naleyo nkinga kanjalo. Mina ngingasho nje ukuthi kuya ngokuthi umuntu othandana naye yena uqonde kanjani. Uyabona? Ngoba yabona uma uzothandana nomuntu oyilonto ishoyo ukuthi uma ngabe esuka komunye umuntu esuka kuwena. Wena kade umjwayeza imali. Akasibuke phela isimo sami. Into abangane njengoba ngisasho namanje. Into abangane nengqondo. Ayibuke mina nje ngisakhuluma nayo ukuthi ngishodaphi. Mhlambe nginokuyikhwapha. Uyayizwa leyo nto. Ake nje iphumelo balo mse ngeke ngiyayizwa into oyishoyo kodwa ngeke kunento engingayizwa kahle kuwena. Umtshele nje straight talk. Lapho lo gama lizongakha futhi uzokwakha isithunzi more ukuthi intombo uyatshenana. Yabo? Ngizozama ukukhuphula amasokisi ngizithande nami ngabe ngizobona wena. Ngoba yini ungitshenile wena iqiniso. Uyayizwa leyo nto. Fika endlini yami ayibona umzongeke ethenga ucarpet. Hano longiholela ka spam mina belungu bako spam beyolungisa izindlu zabo abasentamo. Yabona yona. Nolu uyangihola nje wena ungisa kwezinye indawo eziyochitha imali. Uyayibona yona kodwa ekugcineni uthi uzongithanda noma uyangithanda. Le mali ephumayo ngabe siyayihlanganisa senze into iyabonakala. Ngiyavuma ke Mzungu. Anginawo drop nginomgibe endlini kodwa ngidliwe imali yami gospel lapha. Ngiyavuma Mzungu. Ngiyakuvuma la konke lokho ukuthi endlini fanele nisizane kodwa yabomeke yahlangana negenge yasho ukuthi mina ngenzela 1 no 2 ikubuka ngenye indlela mongayenzeli. Ikubuka ngenye indlela kuyashintsha indlela ekubuka ngayo ukuthi lapho umzwave ngimwashela akanginiki ngisho. Ubaxoxelelana abantu ungakazi ungitshela. Hayi siyaxoxa phela. Tshena mina endlini ukuthi siyaxoxa phela. Tshena mina endlini ukuthi la ngiyakwenzela ukuthi kodwa nje awukhumbuli nokuthi nje baba nje noma 100 lo nto uthasha uzongishaya. Mabona uthama uyotshela abanye abantu lapha usuyangihlaza. Ave Mzongaze ngicela. Sengishaya amahloni mengihlangana nabangani bakho. Yabo nje ave ngaze ngicela yabo khona umzekelo engaze ngikwenza. Yabo kuthiwa ngiyazalwa ke namhlanje. Hayi mhlambe ngiyazalwa izolo kade kuzala umngani wami. Fika ephethe imbali. Hayibo. Umuntu wakhe wamkhipha. Uzalwe kahle. Wamnika imali. Wena uzalwe kahle. Awusho ngisho lawo happy birthday. Uzumtshela ubuwazi nje ukuthi ngiyazalwa. Hawu uyazalwa. Ngifuna uyala Ntombo. Ukuphatha kanjani ukuthi umuntu akukhohliwe ukuthi kuyalimaza bafethu. Hawu turn off nje yangempela. uphatha kanjani ukuthi umuntu akayazi Wangitshela eqaleni uzalwa nini? Hayi kubhlungu. namba yakho ngekhanda. Kubhlungu. Lokho nje ubokubona nje ukuthi lo muntu unayo umuntu wakhe. Uthandana nendoda yomuntu nje. Uma bengayazi namba yakho. Hayi. Akwazi. Akhohlwa ibirthday yakho. uphatha kanjani ngicela ukuthi umuntu akakhohlwe ukuthi ibirthday yakhe nini nokuthi akhohlwe inamba yakho ngekhanda angayazi namba yakho ngekhanda. Mina lezo zinto anginandaba nazo. Into enginendaba nayo mina naye monginika kahle la yonke into ufika kumina mangabe sifonelene wafika kumina nayo nalento le imana kwabo ngiyidinga finish uqedile ayikho into engithiwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyenze ngoba nako ngaphandle kwaleyo macelana ngoba yimina wacela uthando kwashintsha manje kwacelwa wena awungilinde ngani mina ngenza ukusuka uthandweni lami mina anginandaba mina nokwazi inamba anginandaba nokuthi uzalwa nini mina ngizokutshela nje ukuthi uzalwe kahle phela uphelile hayi ke mama awekho amagili ecela owethe ungena intombi imbali ngeke nganosiyayiletha kanjani Cele kodwa awukwazi phela cela ukuthi mfethu so ungangakhiphi ngisho ngoba naku kulungile uzokunika ke imana kwabo ungasamnika ngisho nje cele mozalwa nabuya uzila silale ndawonke ke sihambe singawathola lo manqanqi hayi uyazala uzalelwa kini nazo zonke into ezimnandi uyanazo kini hayi ngeke wozala kumina ekhaya uzozithola lona ngingana kumashonisa ke masokhona ngiyobambisa noma ingeteki ngibambisa noma ingane ngoba ula uyayibona leyo nto kodwa nje le ukuthi zovele sisuke sihlangane nje edrobheni wena uyazalwa ngicela ukuthi kunomuntu esifazana othi mangabe ezalwa indoda yakhe emthandela imoto yebo abaflathelwa amadlozi la yabo ukuflathelwa ithongo phela ave kubonakala ngokuthi uzuphelelwe nayims imali nje uyayisebenza uyihole uvela uyithathe wona uvela uyipha umuntu nje esikhaleni
uwenza into engenasidingo kuwena uflathelwa ithongo lokho ngoba manje ujabulisa lo le moto uzophinda uhlangane naye la ishili isoka lakhe kuyona lo uyayizwa leyo nto futhi hayi ukuthi kancane yenzeka nje lonto bakhona nje abantu abawathengela amantombazane ngempela izimoto kodwa uthola ukuthi le seat ngala i-passenger seat iyahlala i-o udrive edrobheni bayahluleka futhi abanye besifazane udrive isiphithiphithi esiningi kuthiwa udrive laba yes awukho wena kwematohweni usazomshintshela amathayi lawa wagugisayo la meya kule ndoda ngeke nje umuntu esifazane thoba sisi khomali wayithola la kucela khohlwa nje izizumbulu ngabona nje imali ongayithola kumina yokugibela ngoba vele u20 rand kancane kube ngeke ngempela ngeke uzuyithola imali khohlwa hayi kodwa ukuthi ngizoze ngidlule ngisho bo 500 ziningi into esingazenza manje nje ifonela into bakithi sinohambe sinalo la nabangani bami ngicela uphosa 2000 ngiyaphuthuma ngeke ngizongikwazi ngeke ngizengikwazi ngoba manje labangane laba abanganelise ekamereni labo uhamba nabo wena enza into engizoyibona la labangani bakho ohamba nabo wena bona abayithathanga mhlawumbe emadodeni mhlawumbe bathathe emadodeni abancishayo cha inkinga ngempela into esiyikhulumayo inkinga straight angifuni ukuhamba amanga mina ngala ngikhiphula 2000 uyabuya udakiwe awuzi ukolala kumina uyagoduka uyolala kini kanti phela mangikhiphile imali mhlawumbe ufuna ungithoba manxeba ungibeke esifubeni ngiyayibona leyo nto ngoba ngikhiphile imali yayizwa leyo nto uyabuya le mhlawumbe nithe ukushaya kancane lo masavana niyabuya uyolala kini mhlawumbe uyolala kumngani wakho mhlawumbe uholiwe ziningi izithombe ezifikayo wangabuya usimama manje yabo wangabuya manje usimama uyabona into enjalo so nje kuyinkinga bafethu ngempela ukuphisa ngemali entombazaneni kungcono ke lokho ngiyangasuke ngincamele kona ukuthi onongcono sihambe siye lapho ke samweke mhlawumbe sifike sibheke lo mama funa bekhona naye futhi ngiphange yabona ngoba usikhwibishi yabusasho leyo kuphanga khona enye into enziwa abafana umfana afike la akuthengele la endlini izinto uyafika ibo uthengile lo mapizza kuthengile ibona ine Kentucky hayi umfana abe busy nje abe busy hayi uhleli athe suku umfana sondela athi ayoza sidle baby eyaphanga umfana kusikaza kubuka eyaphanga ngikusikaza aphanga umfana khona nala ubonza vele nina bafana fanele phela mongabe uthengele mina udludle bese ngishiyela umfana phangaza thathe nale iqatha lokugcina lidliwe yena athi nina namahloni la ukudla phela nami ngikhalela manje phela ke lapho ekhohlwa ke ngavele ngilale ngingadlanga ngeke unginuke ngazithulela nje uphanga ukudla kwakho ngivele ngishintshe la yazi ngicela ukubaleka kancane le topic lesikhulumayo endaba yezimali nani but ngifuna ukuza la manje kuleyo mapostana hey umuntu hey awumposti this awumposti that wala nakhona futhi ndombone kunembizo enizibambayo nakhona zamapostana siyamposta mina wena akapost yebo nawe sofuna ukuposta futhi uzokhalela mina ngenxa ukuthi abangani bakho bachomela fanele nje ungiposte ngoba manje anginayo ishow nami ukuthi mfethu umuntu wami ngempela bayaposta abantu la madoda abo wena nje kuthulekile wena uyamposta yini ngiyamposta phela mina angiposti yena umuntu ngimposte mina ngize ngibuza maye ngiposta futhi ngifuna ukubona ukuthi kubonile abantu abangaphi ngithi vezo baba bonile lapho bekhona abangaboni yindaba bengaboni awokuqala nje kulento yokuposta imsiza apho umuntu esifazana ukujabulisa abangani bakhe cha nawe uyajabula nje uthi ha umuntu wami ungipostile uyazi ukuthi lana kuma post khona ama post adabukisa kabi yezo adabukisa ibhadi la ama post asuke epostwa abantu ngokuhlukumezeka ebudlelwaneni babo noma emndenini yabo
vele qhamuka umuntu nje azokhuluma ukuthanda kwakho obonayo ukuthi lo mase ngimazi nami yize ngahlangene nale post uzongithukisa nabantu ke lapho mina manje cha bengeba ngipostile khona umuntu ozovela abona isici kumina esofika sishaya inhlizweni kuwena uthi hayibo yalo muntu washintathe ngade ngayinakanga nje la kumzulu uyabona wena ngaphandle nje kwalokho umposte nje mzo umuntu wakho mfethu usho ukuthi hayi namhlanje kuzala umama happy birthday mama cha ngiyakuthanda ntombazana hayi ngisondela inkomo nongcono mina straight angithiwa yiso lokho akube wena wenzele mina kusuke straight direct kuwena kuze kumina angithiwa yibona lona hayi ukuthi ungibukanise nezwe lonke ngoba abomase manje mhlawumbe unobaba wengane yakho okondlelayo ingane yakho uyabona lona thatha ngiyakuposta vela ivala lonto athi ayiqhubeka nala soka lakho elikupostayo akuthi mina sengikuvalele manje into eziningi angithiwa yabo manje ukwazi ukugeyina wena kuzona something mina engakwazi ukukwenzela kona amsho ucela khona abantu ababukele nje ngamanje bathi hayi ayikho nje lento esho ucele siyafuna nje ukuposta kwathini ubona ukuthi wrong cela laba maposta ya ku-wrong ngoba akwazi umposta umuntu esifazane mhlawumbe ngeke ngiyenze futhi leyo uzumenza i-profile picture ngeke ngazo nangelilodwa ngeke ngiyenze futhi leyo ngoba lonto leyo uthando lumbango khona nomuntu ofisayo ukuthi umshele wena wawazi khona nomuntu ofisayo ukuqoma wena wazi yezo lonto usupostile kuvele khona abazobuya bakuhliphizele yena bathi we abazi lo wahushula isisu ngoba yini barabhela yena ngoba bethi ukuwena yabona leyo nto uthando linomona linobuhle linguqunguqu yabona leyo nto uthola ukuthi kade nithandana kahle nalana napostana nje kusekhona nje lokho kwehlela ngezantsi kancane komunye kunina nobabili alikhuphuki kunokuba likhuphuke liyehla uthando ngoba yini yabona kula kuma comment uyabuyela phela nawe kuona ubheke ukuthi sozophoqwa abantu abawu15 abawu2 bakhuluma right uyabona leyo nto kungena kanjani wena kuphoqa indoda yakho kuwena uthathile isithombe saba sishumeke emhlabeni wonke cha nje leyo nto ngithukanisa nomhlaba wonke bengazi ngasekhaya cha nje lonto ikhombisa cela ukuthi mfethu umuntu wakhe awusabi ngaye futhi uyazethemba nje manje makwenzeka nihlukana futhi uzokupostela omusha kusesihlukene kulungile ngizoposta wangaposta ingane mhla ungiqoma akunankinga ngizophila yazi lento yamapostana ifana nani ifana nalento yokuthi uthatha intombazane nokuthandana nentombazane so uyayithatha uyisakini uyayiveza sekuyabeke niyaxabana niyahlukana noma mhlawumbe uvezele izingane zakho intombi yakho sekuyabeke niyahlukana izingane zakho sezijwayele lentombi so uqala phansi futhi uthole intombi uzojwayeza izingane zakho noma mhlawumbe ujwayeza abantu bakini lo ntombi kuzogcina kwenzakaleni ngale ingane lo ejwayela lo ma omusha ziyahlukana naye zisele nebond nalo zihlukane naye into efana nale abantu okhuluma nabo abanye babo abantu abakukhonzile nabakuthandayo so mawulo uposta le ntombazane namhlanje uyahlukana nayo uposte enye kusasa so uhlukene futhi nayo so ibeka izici sekuyabeka bese kuthulekile ngale yaso uposte enye futhi uyabo ngoba nayo le shoyo ukayise ukuthi unele uthandana nomuntu uyomthula ukuthi hayi ke nange kunaye yabo kuwe ukuthi mase khona umcimbi othanda ukuthi mawuthi egcekeni mawube emkhudlwana kuthi hayibo uphi umama lo kubuze ngisho udadewenu sekuyinhlamba manje nihlukene sokuyinhlamba yeye ungazongibhedela wena hlangana lapha naye uhlukane nami wena yabo siyaqabana ngoba akasekho yena ayikho into ozoyenza impilo iyaqhubeka ngeke phela ngoba naku kuthi uhlukene nalo umuntu manje ngeke ke manje usaqhubeka uzoqhubeka uveze lo sonaye kuzothi phinde phela ukuzalwa kupheli mosaphila phinde uzalwa ufuna umpost nalowo uzomposta ngithi sothandana naye manje ngaleso sikhathi phela ngizozugcina so asho so umpostoli phela so umpostwa umpostoli ke phela hayi awusena nompostwa so umpostoli manje wona umuntu akagxeki kuhle kunina nikuthandayo uyabona kodwa thina side la besilisa mina ngineshow ukuthi iningi labantu besilisa bakuthanda bakhona abantu besilisa sinezingozi kuyale sokwesiwa la abantu hlukanani nalo ingozi zokulimala izingozi zokulimala nje iscratch even esibe simbi sinokuthiwa hey isigebengu ke sibasitshotsheni imoto cha isela lezi nkomo ke leli
Kangeni kahle kwenza hayibo ubaba nje yahlukana nami noba. Bona abangani bakho labo. Tsaliphi lesela lakho le inkomo yabo senginegama mina engingalazi ngalo. Kushiwo mina kanjalo engithi ayibona leyo nto. Nakwena usemnandanga ngako. Nene ngibuza ayibo uSimani abangani naye kanti wakuphoxa ngempela ngami. Yeyizwa leyo nto. Wena uzibizela ukuphoxa. Mina ngicela ngimile kulotha siyakuthanda thina ukuposta. Kukhombisa kona ukuthi usuku uyazizwa nje ukuthi hayi mfethu umuntu wami hayi uyazizwa bafethu hayi uyazizwa okwesikhashana intombo awungibalele izinto ezikwenza ukuthi umuntu esifazana ubone ukuthi cha kubalekile nomfana wakuminyuzi ikona nje okokuqala ukuposta angiphi imali mfethu nje yabo nje akuncome ever akuphe nemali futhi ayibi imali phela ngeke yona yabona ke imali yaba phambili imali ikona ukungiposta nokungincoma nje nokungitshela ukuthi uyangithanda every day mina ngingakusho nje le mali ukho kwenza lokubala ntombo hayi akukho mina ngikwenzayo mbana ayi oqale bantombo ngoba mntamba kazwanga hayi akukho mina ngikwenzayo ithe ukuposta ukuphiwa imali ukunconywa yabona ke leyo kuncoma yabona leyo kuncoma ngisho uNkulunkulu ufakazi wayo isuku othandweni umuhle mama wazi waqoka kahle mama namhlanje yabo sasahlise sasehlele isikhethi sakho umahala ha ukuncoma ngishingilosi isithunywa sothando siyawuphindisa umyalezo kuthi qithi uncomile umzo uyayizwa leyo nto kuthi inkosi kubusisa ngikhipha imali uma ulambile uyaqalekisa uJehova angithi yabo uma akanalutho endlini nayi imali ithathwe intombazane ishaqile ngala ingilosi yabona ifike ireport iphindise osukwini kuThixo angithi yabo yaphindisa ingilosi yasho ukuthi hayi no umzovu lwamphu ntombola u600 rand no yo 2000 ke mhlawumbe 600 mhlawumbe 600 umphini hayi ngoba ngeke umzo afike lapho now 600 hey it's too much yabo ayicela mfethu uyafika ngalena mina ngigainani isiqalekiso wena ugainani isibusiso ngoba wena uyenza intando mina engakwazanga ukuyenza ngento esuka kumina futhi lapho uthando sesiyadayiselana uyabona ku wrong kuzathi kanjani acele ukuthi intombazane mhlambe kumele uyinikeze imali ngoba unayo uzizwa ukuthi unayo kusuka othandweni njoba ngakucela uxola sora kancane sisi ya uma ucalculate imali zakho wabona ukuthi oh hayi mase ngithatha le mali ngibikeze lo muntu kungaphileka yangenzeka njalo futhi ke kwesibili into efuna umoyazi ba wrong labo sesabambe veze usina message sayingenile i-desert imfihlo ingxeke izinto zasekamereni lento iphuma ikubhodisi ingabonakali njengoba kuthiwa ifakwa kubhodisi imali kuyimfihlo sekamereni ukuthi wena udize ndlelana hayi ukuthi uyamba uchomela abantu ngoba uzoshayeka phansi khona abaphiwa 15000 wena uyamba uthi umpethe uphiwa 1000 yayizwa leyo nto ukudiza lo muntu esifazane kuyimfihlo yasekamereni iphathi yasekamereni lento leyazi yakho iya nasethenini untombo akuthomele wena umngane wakho mhlawumbe uyintombazane ngokuthi hey ekamelweni akangishaye kamnandi usibanibani lonto izokwenza ukuthi nosibanibani agcine angihalele yes izozwa lento eshuwayo noma naye ekamelweni alangazela ukuthi yini lo angayenzi lento ade ngiyitshela ubani ukuthi uyayenza okunye sikhuluma abafana bakithi kwenye episode ake sishiye kanje namhlanje ake sishiye kanje nje kulenga sokubamba unye kwenye episode okwamanje ngicela nibatshele ukuthi aba-subscribe benze sure ukuthi episode ne-episode bayayilike ukuze i-channel yethu izokhula okay siyacela ukuthi ni-subscribe ni-like i-channel yethu khona izokhula sanele nje silishumayelile lo vangelo ukusubscribe ulike nawo ama-comment engikhala ngawo kakhulu mina yabona kuma-comment yila nizokwazi khona ukuthi nawe uthole ukuthi ukhomenta ngenkinga onayo hayi ukuthi uphikise thina ngoba nathi ave ngoba kuthiwa sazi kakhulu yezwa imicabango yethu nawe lo mcabango nawo khona la ungasikhuphula khona kwathina usifundise yes kakhulu siyacela nje bazalwane siyacela izikhonze zikaJehova nenze nje ubulungiswa ni subscribe ni like nawo ama comment ningawakhohlwa siyabonga